sikhulumeni kwelinye iphupho elilandelayo futhi. Have you dreamt of walking with people and as they were about to exit saw a black and white snake? She told everyone to turn back and upon doing so she saw a snake again, now with babies. Ingabe chaza ukuthini lokho? Asike silalele. Good morning, Pastor. Pastor Kamalami Ngompumi. Ngiphupha engathi ngihamba nabantu sithi sizophuma. Masithi sizophuma eminyango. Ngibone inyoka black and white izirolile eminyango. Ngithi kulabantu engihamba nabo emva kwami ngithi masijikeni ngisikwazi ukuphuma la. Kunenyoka la phansi. Sijike sihambe kanti sihamba futhi endaweni ngathi kusemakhaya. Sihamba ngathi hamba phezulu manje emakhaya. Yabona emakhaya kunjani? Masihamba ngathi sofuneke futhi sihlangane nomunye umnyango ufuneke sidlule. Masithi le nyoka bengiphupha seyithola abantwana ngithi kubo ngeke sikwazi ukudlula la. Le nyoka le phela seyithola abantwana kwabe kuphaphama kwami. Bengisicela ukwazi ukuthi lelo phupho lichaza ukuthini ngiyabona. Pastor? Yeah, uPaulube. Siyakwazi ukuthi inyoka ziyavela ezidalweni kunenyoka eziveza njengezidalo ithunywa amadlozi nanana. But leli clear ngendlela elivela ngakhona alikhombe ukuthi kuyidlozi leli noma kuyithongo elisondela kuye kodwa isiyaveza ngendlela engakhona lapho ukuthi kunomuntu oyisitha kulo ntombazane yabona. So njoba ezama kum-avoida lo muntu lo ngokuhamba kwesikhathi ugcine mhlophe wasephendula nabanye abantu manje ukuthi babe izitha zalo muntu lo ngoba uma inyoka isizele lento isikhomba ukwanda manje kwalezitha zalo muntu yabona futhi uqala waba nesithe sodwa lo muntu wasehamba ke manje influencer mhlophe abanye abantu ongaba ingane zakhe noma abanye abantu nje oba influence ukuthi beme against lo yamuntu lo yabona. Hayi mama kuyokusiza impela ukuthi ucheck nje surrounding yakho ukuthi labantu ohlobene nabo nje bame ngayiphi indlela.